Bakithi ake sibingelele baba udokotela boyisizwe bojabula mfana umhlanje ekhehlela umlungu happy with summer day. At least sekuyisama sesizokwazi manje siqoke nje kahle. Sibuke ke sibe liyanto leyana. I'm joking. I'm joking. But bakithi, this is Babu Dokotela in a building called Nedbank House Building, where you find Babu Dokotela. Babu Dokotela is situated at 10th floor, at 1005, 1004 and 1001. That is where you find ama inserts ka Baba Udokotela. Bakithi, since kuvele ilokhu ama illegal immigrants has left, now there are vacancies in different companies now. And I also applied for a job actually, because I see a lot of vacancies are now available. I submitted my CV in one of the company, and thereafter I was invited. Papa Dokotela, I will figure we got your CV here. You applied for this position. I said yes, I did apply for that position, and thereafter they called me. And then I sat in front of the panel. Kunosisi omncane nje lapho benokungijwayela kabi la sisilwana. Kunosisi omncane nje benokungijwayela kabi la sisilwana. Hayi ke lokuthi njengoba udelela ngaka nje ubwazi ukuthi uzohlala phambi kwepanel yethu. Yeah, this is our 10. Umuhle nje nesisi wami ehlisa umoya ngifuna umsebenzi. All I want is one job here. Don't worry about that. It was all content. I just want a job. But for this is not a joke. This is serious. Okay, they open up my CV, and then they peruse my CV. Should I explain peruse? Ay, Christian Doy, into yakona. Christian Doy. Love you. This is Babu Dokotela. Hayi ke kukodini ngibhlungu ngane ehlisa umoya efike incinza udadewethu. Ayi ngicishe udadewethu. Ehlisa umoya. Okay, I sat it in a panel. Okay, they started to open up pages about my CV, and they came to the conclusion that, oh, Babu Dokotela, your CV here shows that we are good men with a good attitude. And I said, is that written in my CV? They said, yes. I said, no, I'm not a good man. I'm Tumsani, not a good man. I didn't come with the attitude. Yeah, I came with my car. I'm good. Oh. No, was that a joke? No, it's just a joke. Hey, manje, I want to message by with no, I'm not a good man. Don't call me a good man. I'm Dumisani. Zoma. Did I say I came with that attitude? No, I came with a car. I came with a car, not the attitude. Ngisho ukuthi sihlukanani ukuthi bisijwayele kabi nina. Manje lo sisi bese Baba Dokotela, yabo nje lo sisi ngishila ngathi kunosisi obavese mingeqiniso yabo. Kuyisilenda. Kumi ngeqiniso mengithi ngiyakubheka lo sisi lo mina ngiyitshela mhlawumbe ukuthi ubhekele kanti ubheka kumina ngoba ngibona ngisho isuku ngiyabona amabele ngathi ukuthi ucansi ichengelwe ingane amabele uphaca uthini ungibuka manje uzama ukuphakamisa iskipa uthi ubethi yaphamisa sele liphuma ibele ngathi iRonaldo ivula ngathi sicaba seRonaldo kwase kwathi nje phaca awathi seswama abo lokusikinga zakho uthi yini ubuka Ronaldo uthi ngiyivale waligoqa ibele lakho libuyisele kuBra kazama niya interview abantu abayikhulelayo bakade sizenibuza izinto thina hey ngiyabona usenza kuba ngisawuthola but you came in an attitude, good attitude. No, I came with my car. I'm not a good man. I'm Dumsan, and la phuma nje kumina lo ngitshende ngayizwa kahle ngishiya phansi nomsebenzi. Serious note, ngushiya phansi umsebenzi ngisawudingi futhi ngisawudingi. Hayi ngisawudingi. Ngihlalele phansi, ngihlalele nje phansi. Nakithi let's go back to work. Izonisebenzela lento kubuka channel Baba Dokotela. Izonisebenzela lento channel Baba Dokotela.
This is Babu Dr. Voices Watch and follow Fletcher Keshlum Zuluban saying so fit and Mina, Gintandadi. But yabona ngeke ngaya kwenye indawo angifuni ukunitshela le ndawo lena. This is Babu Dr. MCM Magical Charm Mirror. I prepared a mirror. Let me correct it. Magical charm mirror. There is a mirror engisilungisile. Lesibuku lesi ngizokunika amafutha. Nginama options awu2 is to use amafutha Python. In winter time you can't find a Python because inyoka ziyagodola, you can't find a Python. Amafutha Python are very rare. I don't want to fool people. Then ngizohamba ke ngiye eFlagstaff losikisiki. Magusheni kunamadoda lapha naye amakehle kunamadoda amampondo lapha. Aphethe amafutha omdlambila. Kunamadoda lapha amampondo because lento yokuba umZulu obregayo and grossly undermine other tribes within the country of South Africa yet to come to an end. Being a Zulu is not a qualification. Being a non-Zulu, it's not a disqualification or a disease. We are all the same. We are all the same. We are just all the same. Njengoba ngithi ngiyalapha kulamampondo angifuni ukuthi umuntu athi hey babudodela yini ongayithola emampondo nesile. Lamadoda ke kuthiwa anawo lento but ngizoqala emagusheni eBizana, ngisuke emagusheni ngithathe right ngibheke elisikisiki. Mengifika elisikisiki ngibone lamakehle ukuthi ngiyathola yini. Mengatholi ngihambe ngeFlagstaff because my model is one is to make sure ukuthi ngiyathola amafutha. Okay, ngiyakunika ke lesibuku lesi. Lesibuku lesi uma uzokhuluma kona uthatha lamafutha uwabhale into engathi isiphambano. Mise ngikunika induku. Lamafutha ngifuna umuntu othi babudokotela ngidayisa ngeimbuzi. Babudokotela ngidayisa ngenkomo. Babudokotela unkosikazi wami uyathunga kodwa umuthi akafuni ukusebenzisa. Ngifuna ukuthi lento ayithungile amaphini ithengwe yonke. Ngifuna lemvunulo esebandleni ithengwe yonke bayibange. Ngifuna njengoba ethunga iMnazaretha esekuphakameni ngifuna ukuthi ithengwe yonke ipha kodwa akafuni ukusebenzisa umuthi ngoba uyakholwa. Ngifuna ke babudokotela unginikele lo msebenzi lo. Uma wena ngizokunika lento ngicela ukukutshela iqiniso. I don't have to follow you. Do as much as you want and don't wenze okukhohlakele ngayo. Ungakwenzi okukhohlakele. Lento ke uyayivuka ebusuku ukhumula benqono, ucisha ugesi. Isibuku siyalaliswa kanje. Uma sebusuku umuntu uyazivusa mekushaya u12. Yangizwe ukuthi ngithini? Uyazivusa mekushaya u12. Uthatha amafutha lawo mdlambila engizokunika wona. Bese uwabhala abe isiphambano ngesandla sakwa left not ngesandla sakwa right. Unless amputated. Use your left hand side. Uyasibhala ke lesibuku. Musu uthatha lo muthi ubeke olimini. Uthi ngithi madoda. Nginthuma umsebenzi ukuthi usikhwife. Uphinde ukhothe madoda nginthuma umsebenzi ukuthi ubatshela into eyodwa 3 times. Lesibuku uzobe usuyasiyeka kanje. Uzobe usuyasiyeka lesibuku. Kodwa uma kuthi ke kuphuma ilanga sibeke la esizokwazi ukuthi sithintwe ilanga khona ngoba kufuna sisebenze. Kodwa mekushona ilanga musu uyasilalisa ke futhi. Ngifuna sisebenze ubusuku bonke, sisebenze imini yonke. Most people abenza izinto bazenza ngobumnyama and ziba successful. Abathakathi bangena ebusuku. Yingabe ezokushaza ngena ebusuku. Umfana ozokhipha ingane yakho ufike ebusuku. Abazontshotha imoto yakho bafike ebusuku. And in night club igcwala kakhulu ebusuku rather than any time else. This is what I want. I want you to invoke this power at night. Invoke this power at night. Ngizokunika ke lo msebenzi ke lo. Ngizokunika lo msebenzi kodwa ke all I need from you be prepared to pay. Lento yena ungafuna ukhokha ayizokwenzeka. Be prepared to pay. Zolungisa ke imali engango 7,000 rand ke kunikeke iMCM Magical Charm Mirror. This is Babu Dr. Bosibojabulile. Njengoba ngithi ngizobe ngisemambondweni nje. Njengoba ezokunika amafutha omdlebe. Hayi amafutha omdlambili. Sengizokwazi ke ngoba umuya Pont St John
PSG uyakwazi ukuthola kalula umdlebe ngoba umuntu omdlebe ufuna sekubuza ukuthi uthole kuphi awukho umdlebe eNewcastle uthole kuphi awukho umdlebe eMpumalanga uthole kuphi uyeka namanga thereafter amampondo nawo umdlebe then kuzobe sekulula ukuthi ngibe njengoba ngizobe ngise Flagstaff sengixhubana namakhehla ke akwazi ukuthi ke nama ngiphe kulela xolo lapho bangiphe kulela xolo lapho ngoba phela ngiyalisebenzisa enginalo ngalinikwa inyanga yasempondweni ekuthiwa ubhungelisha unawo ukubhungelisha umdlebe uthola nayo kubantu base PSG ngalondlela ke into eyiningi eminyangeni siyadinga ireferral uyithatha up lento le kuba thina sithi asinayo wena uyithatha up yangizwe ukuthi ngithini wena this is Babu Dot Moses Bocha ufana project lo yeah ngizokwakhela ke isigubhu somdlebe kodwa uma ungenawo 25000 ungangifona ngifonela ngifonile nje ungangifonela usika compromise uma ungonawo u25000 ungangicompromise because my intention is that I did not compromise because kumina kungikhosi energy time ngidrive ngiya kulamanya ama provinces ngofuna lento angicompromise kudiesel mengukuthela angicompromise uma ngishutha nabantu mina mengishutha nethekeni yakho ngishutha ngize ngicike ngebele ngithi inhle oyakho kodwa yawa bengishutha nethekeni yakho ngibamba bese incikibele la inhliziyo yami igqi iyasho inhliziyo ithi inhle kodwa i-boyfriend yakho i-right i-boyfriend yakho bese thawe kahle isicefe wena bese ngithi kahle This is what ngiyadlala This is asiphumeni la usibuyele emsebenzini then ngizokunika ke lo msebenzi ku 25000 rand if you don't have it you don't have it awungitshele AP ishow ocabanga ukuthi inhle othanda ukuyibuka ku DStv ngaphandle kokubuka babudokotela uthi nje babudokotela uyala ngiyatry your chances now othi uma uyibuka ucabanga kodini uyibuka ucabanga babudokotela nekhamera yakhe imina kuphela ubaba oyisizwe imina kuphela the father of the girls bajabulani bebeza kuthiwa ngiyaba defend abantu besifazane especially girl child oh no my goodness you can't no ingane zamantombazane zisithandile thina abantu besilisa thina sinalo uthando back ingane zamantombazane ziyasithanda ngikutshela mina wena yabona nje wena as a stepfather lengane intombazane indlela ekuthanda ngayo as a stepfather yabona njengoba uyihambisa esikoleni uyishiye ngemoto iyama ithi bye daddy say bye phela say bye if it's a stepchild ithi bye daddy so that ingane zizombona ukuthi ubaba wakhe lona nawe say bye ingane zamantombazane ziyasithanda left right angifuni ukukhuluma ngalabo mina abahleli nezingane zabo mina ngifuna ukukhuluma ngalabo baba abahleli nezingane zamantombazane engama step kids leza ngane you are everything kuzona believe you me because they come to a sense that ukuthi their biological father has chosen a girlfriend over them and left their mother over a girlfriend and when you surrendered everything just to grow them no siyakuthanda leza ngane razo siyakuthanda ungadidiseki ungathuseki lengane eziqiniso leza ngane ziyakhanya ngawe yabona even ingane yomfana a step child kwena ngifuna even uyithengela iskateboard imisigibela for the first time ithengele ama meals contact ama meals efaka emadolweni uyithengele ama meals esenga emadolana la endololaneni musu uyithengele helmet ngesikhathi igibela ise skateboard because it is a stepson don't treat him as a biological child mubambe ke yena mnike extra love mubambe agibele iskateboard wena ubugijima enhlabathini gijima emgaqweni gijima etileni yena begijima uzozibona ukuthi usimasashila iskateboard but don't do that to your son because you spoil but the one that or step child when make sure that because in order to give a amplified love kumuntu wesifazane lo thandana naye lo kusupport kangaka wagqiba ihlazo lakho ukhulisa ingane naye ongayizali but lengane umfana emizogibela iskateboard ayigibela iskateboard ngilalela
ayigibele iskateboard ngesikhathi sigijima iskateboard iphushe khona izowa uma iwa mase kuwa wena yona iwele phezulu kwakho it you saved me daddy. How's that? Iphushe khona izowa imiwa mase wena iwele phezulu kwakho. Verse is 7 years old, he's nothing when akuwe wena ngesikhathi wenza ukuthi khona izozo ukuthi there is a father who is under me pushing me, and izokubuka ngelinye iqiniso leyangane, izokubuka ngelinye iqiniso leyangane. Uzofika lo timer lo elethe imali ethi uzobabona, ayibizi ingane unina athi boy nangu baba, ingane ihleli kusofa idlala igame ithi uphi, athi nangu leminyaka ufuna ukubingelela. Ingane izophuma izokubingelela, ifike ikubuke ethi baba ungidelile empilweni, ngikhuliswe isende lingangilethanga emhlabeni kodwa wena ungidelile, usidedele isitepiso sokuthi ngikhuphuke. Namhlanje isitepiso sibanjwe umunye umuntu ongangizalanga. Baba, what do you call that? Mina ngondlo wena noma ngondlo imali? Ingane ayondliwa imali, yondlo wena with love, presence and everything. Lento onayo, the attitude onayo ngomuntu wesifazane, akekho umuntu wesifazane perfect. Nawe futhi awukho perfect, uyazazi. Wena nje usabalekelana noSARS into eyisicefe. Wena nje ngokungijwayele kabi. Wena usabalekelana iphoyisa bekune roadblock, uphuma ngenye indlela because awukho perfect. Unama warrant of arrest ongawazi. Ubalekana noSARS because nakhona wenzanga ahambe nje kahle mancane. Manje musu uzojaha umuntu owiki uthi ngeke lo mfazi akekho perfect. Ubani bengabantu baba perfect? There is no perfect woman outside and there is no perfect man. But there is always beautiful women. A wife who can tolerate you. Engisho ukuthi uma ukhulisa ingane yomfana igibeza skateboard mase usigijimisa kakhulu iskateboard khona nizowa nobabili iwe ingane idlala nayo ibhola wenze sure ukuthi mase epaleni amabhola akakhahlela wonke ayesandleni kuyona, but mase kukhahlela wena wenza sure ukuthi ayangena. Phambana nalo uyinika izibona zangathi ingcono kunawe, iba strong mase icabanga lo time elilahla ithi wena baba wangidela namhlanje uzongibiza ngentodana yakho ngoba ngigraduate. Eyakhe intodana ayigraduate because yakhe ikhuliswa imali njenge-ATM. Angitreat njenge-ATM mina. I was your son but you gave out on me. I'm no longer your son. I'm just your child, not your son. There is a difference between a son and a child. Don't treat me as your son. Treat me as your child. But I'm not your son. I'm somebody else's son. Not your son. Engisho ukuthi njengoba amadoda ningafuni ukukhulisa lengane, nenza lelo kuhlaza nibenzayo. Silimele thina iflag. Silimele iqiniso. Sizonitshela bese uliphalaze. Ulibona nathi iqiniso. Engaflopa la madomi. Konje uthi wafunde esenzo sihle. Ngaflopa la sigebengu. This is Babu Dodi, this is Wajabula. Asibuyele emsebenzini. Kunento engifuna ukutshengisa yona la. Lana lento engizokutshengisa yona la ihlala la. Lento sisebenzisa uma sakhela umuntu inyoka. Ufuna ukutshengisa lento la. Uma ethi umuntu ufuna ukwakhelwa inyoka. This is what we use. Lento yayibo lento le yayibo ukuthi njani, ngifuna uyibuke kahle lento le yayibo ukuthi njani, lena uyakwazi ukwakha inyoka ngayo, yayibo ukuthi ibhanqene ka2 le ngaphansi inehlo inomlomo, le ngaphansi akanoma uyawubona nomlomo, inehlo inomlomo inekhanda, le siyakwazi ke ukwakhela umuntu ngayo inyoka. Uma ufuna ukwakhela inyoka lo nomabhebeza amabhebeza afazi namadoda lo uyakwazi ukuthi wakheleke umuntu ngawe inyoka. Ngizokutshengisa kwesibili lento iningi la, yawubona njani, awunalihlo lo, awunawo umlomo lo, yabo awuyakheki inyoka lo. Yilona esakhela ngawo abantu besakhela abantu into okugeza, sithi hamba ogeza ngomabhebeza amabhebeza afazi namadoda, awuyakhi inyoka, yabo awuyakhi inyoka lo.
awunalo ihlo, ufuna ube nehlo. Umabhebeza wenyoka ufuna ube nehlo, ube nomlomo. Ube nehlo, ube nomlomo. Lana ke sakhela umuntu inyoka ngomabhebeza. Umithi ukufuna inyoka kaMabhebeza, siyamakhela. Bese sithole into esibizwa ukuthi i-jellyfish. Yebo umuntu omdala, sithole ufish wasolwandle. Bese siyakwakhela ke. Engisho ukuthi njengoba ngikutshengisa ngamabomu uMabhebeza, ubothi ukhona lo owakha ngeinyoka, lo osuku nehlo unomlomo. Wakha inyoka loyo. Lo munye awuyakhi inyoka lo. Mase ke sithole ke i-jellyfish yasolwandle, uMabhebeza owasolwandle. Mase sesiyakwakhela ke. Kodwa ufuna umuntu othi unayo imali. Uma ungena 150,000 khohle, ngeke ngizimoshe isikhathi sami. Ngeke ngizwe. Uyabona lo Mabhebeza njengoba la. Uyazalana. Kuye ukuthi uyakhula, uyazalana lento le. Njoba ilani iyabhebeza lento le. Ibhebezana yodwa. Mase kuphuma enye ibhebezana yodwa. Ingakhulisa uzogcwala ibhaketi lokuzala enye izale, iyazalana lento. Ngifuna lezalayo ke. Ezalayo ile nehlo nomlomo. Iyona ke lesakha ngayinyoka. Iyona ke lesakha ngayinyoka. Uma sokwakhela inyoka, uma uthi ukwazi ukuphalaza ungayithathi. Ubungakwazi ukuphalaza ungayithatha, ngifuna ukumosha imali yakho. Ngifuna ukusixabana. Nangu uMabhebeza obhebeza imali, obhebeza lofazi namadoda, bese ushintshe siwenze futhi ube inyoka. Siwenze ube inyoka. Lo Mabhebeza ke uyosebenza ngawo. Yonke into oyifunayo. Yonke into oyifunayo. I repeat, yonke into oyifunayo. Sokwakhela ke lo Mabhebeza. Ngithindi nasi namba babudokotela babuyisizwe bojalo mfana manje ekhehlela umzulu amancane. Love you all.